Amandla. Amandla. Viva IFP, viva. Ngiyathokoza kakhulu ku Comrade Umlungisi Mabaso, National Spokesperson Comrade Umkhuleko Hlengwa, uhlalo kazwelonke umbutho wentsha Comrade Sanele Zondo, amalunga ePC akhona phakathi kwethu, khona nomhlonishwa umeya waSolundi, umhlonishwa uNtshangase nomhlonishwa umeya waseNkosilanga Libalele, umhlonishwa uSopho Lenyoni. Amalunga eNational Council akhona, amalunga eDMC akhulukazi Mamakhe ngimboni lokhona, uhlalo umbutho wabesifazane la KwaZulu-Natal uComrade uNtomfuthi Ntshayintshayi. Oza kwethu amakhansela abakhona ikakhulukazi awalapho KwaMashu, ngizwile eKhilani ukuthiwa nikhona ngapho, angazi noma enziwa, ngizwile kuthiwa nikhona ngapho, umgqugquzeli wala eThekwini Manzini, abasebenzi base office le IFP abakhona la, kanye nabasebenzi bomasipala abakhona, municipal manager abakhona, ngibonile waseKing Cetshwa umnumzana uSibiya nowase City of Mhlathuze, uMageba kanye nowaseNkandla uMiss Edlamini nowase Othukela, umnumzana uJili nowase Msinga, ngimbone nawo khona ubaba uSokhele nowale oPhongolo, ngimbonile naye ukuthi ukhona, nabanye ngababonanga, ngizwile ukuthi khona nemanager eqhama kwabanye omasipala. Induna zeyinsizwe ekhona lapha phakathi kwethu, abaholi bamaziko abakhona lapha namakomiti onke, ngikusakhulu ukulibala usihlalo wala obekade esemukela ukhabazela kanye nekomiti lakhe, obaba nomama abakhona lapha, nentsha yakithi ekhona lapha boComrade, abezokuphepha ikakhulukazi abeyindaba abahloniphile baba kanye nathi namhlanje, naye wonke nje umuntu okhona lapha ngithi amandla sonqoba. Bakwethu ngithokoza kakhulu ukuhlangana nani namhlanje lapha KwaMashu, ukuzoba nengxoxo emqoka yokwakha kabusha isifundazwe sakithi KwaZulu-Natal. Umphakathi waKwaMashu ubaluleke kakhulu empilweni yeqembu le-IFP. Umphakathi walapha unobudlelwane obude kakhulu neqembu lenkatha, kanjalo nomsunguli weqembu umntwana wakaPhindangene. Njengoba nilapha nje namhlanje kubuya isithombe senu niviliyela nihlonipha umntwana ngemuva kokuzwa kwezindaba zokukhothama kwakhe. Ngikhumbula kahle nicela ukuba umkhandlu walapha eThekwini unilekelele ngamabhasi ukuze niyotshala umntwana, kodwa banqaba. Bavele bathumela amaphoyisa. Inhliziyo zethu zaba buhlungu kakhulu ngaleso senzo. Sathokoza kodwa kakhulu ngokuthi iqembu lagcina liyenzile imizamo ukuba oComrade bakwazi ukufinyelela ondini. Uthena lapho sifuna ukwenza inkonzo yesikhumbuzo somntwana, sakhetha ukuba size lapha emzini wakaMashu. Niyokhumbula boComrade sasilapha nePrincess Magogo Stadium ngoba sibona ukuthi nibaluleke kangakanani, nina sayithi asilethekini impela inkonzo sazoyenza lapha kini. Manje ke lapha ukuzokwenza inhlabamkhosi, sithi bakwethu masiqhubeke nomsebenzi omude ojulileyo wokulwela ukuba abantu bakithi bathola impilo engcono ebafaneleyo, kwenziwe ngcono izimo zenhlalo, kudalwe amathuba emisebenzi. Lo umzabalazo umntwana waPhindangene ashiye nawo ukuba siuqhube. Ngiyakhumbula ukuthi ngo-2019 lapha yana ondini la khona isedlulisela izintambo kumongameli okhona manje ubulawayo kanye nephini lakhe inkosi yaseMbongweni nobuholi bonke obukhona bukazwelonke. Uthi eqembini lenkatha uhambile nathi
sasayibona inkululeko yezombusazwe. Kodwa uyadabuka ukuthi ngenxa yeminyaka yakhe akasekwazi ukuhamba nathi aze abone inkululeko yangampela yezomnotho. Wasethi kodwa ke uyanxusa ukuba iqembu lenkatha lisebenzele ukwenza ngcono impilo zenu, impilo zabantu. Ilo mlayezo umntwana aphinda angene ashiye nawo njengabaholi be-IFP. Zonxusa ukuba nithathele uhambo lomzabalazo kanye nathi namhlanje. Indlela yethu iya okhethweni. Kodwa iqala ngokuthi sonke bo-comrade masibhalisele ukuvota. Ngiyazi ukuthi khona o-comrade abangakubhalisela ukuvota. Ngicela ukubona izandla nje xa sibhalisile thina sizovota. Awengathi uMashu uhamba phambili ngicela ushayile ihlombe. Kodwa ngiyamangala ngoba khona nesandla esincane esifishane singaka naso siyaphakamisa. Angazi ukuthi sibhalise ngesitifiketi sokuzalwa yini. Angabibikho umuntu ongabhalisile ngoba angeke uvote ungabhalisanga. Futhi lokhetho loluhlukile ngoba kuthiwa uvota kuphela la ubhalise khona. Mawuthi wawugcina ubhalise enkandla ongasenkandla uzovota ula usemqoka ukuthi ubhalise online ubhalise ukuvota lapha. Ngoba ngosuku lokuvota mawuthi yobungekho ngakini eshowe noma yobungekho ngakini kwamaphumulo kusho ukuthi awukwazi ukuvota besilahlekelwa kanti ngevoti lakho besingawenza umehluko. Okwesibili ngomhla ka-10 Mashi iqembu lenkatha lizophelela eMoses Mabhida Stadium ukuyokwethula imanifesto yethu yokhetho lwalonyaka. Sizonxusa ke bo-comrade ukuba niphume ngomningi benu ukuzolalela usomqulu wethu wokhetho. Izinto zokuthutha zizobe zikhona ngoba kumele kungasali umuntu futhi kube khanjwa mahala. Into engayicela nje ukuba nisondele kubaholi bethu nibanikeze nibhalise kubona ukuze nani nikwazi ukungena emabhasini. Amanye amaqembu aselontshile lapha khona sengenile eMabhida lazama ukuyigcwalisa. Khona abanye abazongena ngaleli yaviki bezama ukuyigcwalisa. Kufanele ukuthi uma sengena indlovu ucaca usengena indlovu ke manje. Iyaphi indlovu? Iyaphi indlovu? Iyo kwenzani? Ukhetho lalonyaka sizohlonipha ngalo umsunguli weqembu umntwana waphinda angena. Manje kubaluleke kakhulu ukuba sigcwalise iMoses Mabhida siphinde futhi sinqobe ukhetho sibuyise KwaZulu-Natal. Niyazi bo comrade njengoba sebeshilo la ukuba iqembu lingiphakamisile ukuba ngingenele esobundunankulu lapha KwaZulu-Natal. Ngakho ke uma sonqoba ukhetho iqembu lithena kusho ngiyoqokwa yibo undunankulu lapha KwaZulu-Natal. Lokho ke kumqoka kakhulu ngoba uhulumeni we-IFP yiwona kuphela manje ongenza ngcono impilo zabantu bakwaZulu-Natal ubuyise ithemba. Ngoba ayikho into esemqoka kuba sibuyise ithemba ngoba lezi ingane ezikhulayo njengamanje zikhula zingena esikoleni zifunde kodwa ayinalo ithemba ekhulu ukuthi mayiqeda ziyophuma ziyosebenza kuphi nendawo. Nani nihleze emakhaya abanye abasebenzi abanalo ithemba ukuthi basibaqashwe ngosuku oluzayo noma ngenyanga ezayo. Ithemba liphelile ngenxa yokuthi uhulumeni okhona usuhluleke wancama ukwenza impilo zabantu zibe ngcono. Manje ke simelele ukuba sibuyise ithemba kubantu bakwaZulu-Natal. Sifuna ukwenza kube mnandi KwaZulu-Natal. Kufanele naqala la khona abantu babeqashwa besebenza. Ngiyakhumbula nguthisha nje ukuthi wayephuma umfana lapha esikoleni enza standard 7 ahamba anyamalale athi manje uyabuya uyezwa kuyaqikizwa lapha kwaMabizela noma kwaDlomo ngaphesheya
mawubuza kwenza uyaphosa imali uma mzethenga amathodlwana kuyabe ziyawushaya kuyabona sekuphuma umuzi yakhe lapha eceleni usakho umuzi wakhe ngoba uhulumeni wakaZulu wawuneqiniso wawusebenzela abantu amathuba omsebenzi ayekhona sifuna ukulungisa lokho ke manje sifuna ukubuyisela leso simo ke kwesidala iqembu lenkatha alisibona umafika izolo ekhatheni uhulumeni nakwezombangazwe ingakho thina masikhuluma singakhulumi ngomqulo omkhulu sikhuluma ngento ephathekayo asikhohlisi asithembisi sikhuluma ngokuthi sakha thina amakolishi la sakha izikole la sakho 4 room no 5 room la sasungula amafemu kwaSithebe sasungula amafemu emabhodini nalapha eThekwini sasungula izikhungo zokuqeqesha abantu zamakhono sasungula ama-university sasungula ngisho mangosuthu University of Technology imisebenzi yenkatha leyo siphathe uhulumeni wakaZulu uholo umntwana wakaphinda ngene senza umsebenzi omkhulu wakha ingqalazinda lade ngibalula kulo sonke isifundazwe lesi ngakini nje emakhaya kunesikole sakho uhulumeni wakaZulu uholo umntwana waphinda ngene angazi ukuthi singabala amagumbi okufundisa amangaki singabala amakolishi asewaphendwa abama-TVET manje okwangamakolishi othisha izikhungo zemfundo ephakemade ngiyiphawula lapha kunini siqhubekile saphatha lapha KwaZulu-Natal ngemuva kokhetho lokuqala lwentando yeningi iminyaka eyishumi kusukela ngo-1994 kwaze kwaba u-2004 sibe nabo ondunankulu lapha niyabazi ondunankulu ubaba uMantshinga yamazi ubaba uNgubane ubaba uMdlalose ababe ondunankulu lapha KwaZulu-Natal akuzange kube khona ngisho inkohlakalo lena edla lobi manje uhulumeni kaKhongolose bakhwabanisa baze bakhwabanise ngisho imali yokusiza abakhahlamezwe izikhukhula namanje abakayitholi izindlu abakhahlamezwe izikhukhula abanye abantu abakhahlamezwe izikhukhula eminyakeni emibili edlule abakaze bakhwele izindlu uhulumeni we-ANC unesihluku esesabekayo abantu bakithi bahlala emkhukhweni futhi akukho inhlelo zokubakhwela indawo ezizobanika isithunzi esibafaneleyo manje ke sifuna ukulungisa lokho thina uma siphatha isifundazwe saKwaZulu-Natal sifuna ukulungisa lokho ngoba nalabo bembono ezokuthutha nje osomatekisi bayisimula bona ibhizinisi labo kwayibhizinisi abantu abampisholo kodwa uhulumeni okhona kunobabalekelelo abathola ama-permit emzini okuhamba bakhululeke umane usungula u-operation Shanela kufanele kuphucwa amatekisi abantu bebale empisholo lo hulumeni owavotelwa yithi wabantu abampisholo sifuna ukulungisa lokho muva nje umkhandlu waseThekwini uhlula ukuhlinzeka izakhamizi ngamanzi bahlula nje ukulungisa ingqalazinda phezulu kokuba benezigidigidi sesabelo mali somkhandlu imali eningi yehla ngemlenze lapha kulo hulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal bahlula ngisho ukuthutha indle okugcina kubeka izakhamizi engozini ngakho ke uma inkatha ithatha isifundazwe umsebenzi wayo wokuqala kuyoba ukuphuthumisa inhlelo zokuvuselela itheku uma itheku liphethwe kahle kungadaleka amathuba amaningi emisebenzi ngoba itheku yisona isizinda somnotho lapha KwaZulu-Natal esekhulu ukudlula zonke izinda ngakho ke indaba zokuvuselela itheku iseqhulwini kithi njengeqembu le-IFP ukubuyisa ithemba kubantu bakwaZulu-Natal kuyasikhathaza kakhulu bo-comrade ukubona intsha yakithi ingasebenzi ngakho siyimisele ngokwakha ubudlelwano nosomabhizinisi ukuze kwakhiwe amathuba emisebenzi siyolwisana futhi nobugebengu osebudlange kakhulu lapha esifundazweni sifisa imiphakathi ihlale ezindaweni eziphephileyo kumele amahostela abe yindawo ephephile kakhulu amahostela aseduze kakhulu nenhliziyo yethu ukwesekwa esikuthola lapha kuyamangalisa esikuthola emahostela ngakho ke bafowethu nodadewethu nonke ngiyaphinda ngiyanxusa
ukuba nibhalisele ukuvota kulabo abangabhalisile nokuthi noma kanjani ngomhla ka-10 March 2024 asiphelele eMoses Mabhida Stadium siyosomqulu wokhetho weqembu lethu siye Mabhida mhla ka-10 March la iqembu lenkatha ufanele ligcwale khona. Angiphethe ngokuthi uma sihlukana lapha asabe siyoncenga nabanye kuba bajoyine lo mkhumbi we-IFP. Angimxoxele bo comrade ngiqale eMlazi kwathi section abantu bebelapha eMlazi bebengaphezulu kwalabo babona lapha bebengaphezulu. Lento isitshela ukuthini? Isitshela ukuthi indlovu iya kuphi? Ngizohambela Nanda, ngizohambela amahostela, ngizohambela yonke KwaZulu-Natal. Ngifuna ukubona ukuthi abantu indlovu bayinikezwe ongakanani ukuyeseka. Bakwethu, njengoba ngimlapha nje, nginokukhuthazeka okukhulu kabi nokuthobeka ngoba iqembu lenkatha bekunokukhetha lokuthibiyela lapha ebaqulusini indlovu yanqoba. Kwadlula kwanokhetho lokuchibiyela lapho Phongolo indlovu yanqoba. Kwadlula kwaba ne-by-election wade iphethwe uKhongolose lapha eNyukhasela indlovu yanqoba. Uma ubala lezi inketho ezintathu u3-0 njengamanje. Lokho kwenzeke sekukhona neqembu elisha lelokukhulunywa ngalo kakhulu engifisa ukunixwayisa bakwethu. Akekho umuntu othi njalo mayeholi kuphela kwenyanga ehle stopini bese banje utsotsi amkhuthuze utsotsi oyedwa njalo kule nyanga ubanjwa yilo tsotsi uhambe yosebenza iphele inyanga aphinde utsotsi azokhuthuza futhi usiyakwazi ukuthi hola malini usevela khipha okapa let mawuyikhipha yangaphelele athi ayiphelele futhi ubonasile wena kule nyanga. Yabona ke bakwethu labo tsotsi abalinda kuphela iminyaka emihlanu uthi mawuphela unyaka bezonikhuthuza amavoti nede kudlula ukuvota abanyamalalo ho nede qale phansi kuthiwa kuyavota ubona ongqongqoshe bezonikhuthuza onjani umuntu okhuthuza utsotsi oyedwa. Uyabona utsotsi ngisho angakulinda estopini makuphela inyanga eseshintsha iskip wafaka umbalo ohlukile waqhamuka esehamba namasosha noma eseneziqubulo ezahlukile noma ecula amaculo ahlukile fana ubonja kusewuye leyatsotsi loyana kusewuye leyatsotsi loyana. Onjani umuntu olokhu ke ekhuthuza utsotsi oyedwa nje wona usaboni ubale ungasaphuma ngaleyo ndlela leyo. Bakwethu umntwana aphinda angene leqembu lenkatha ibona bodwa abakwazi ukulwela ubukhosi. Ngenkathi siyongena kwintando yeningi ngo-1994 kwaba yiqembu le-IFP elathi aliyo okhethweni uma kumthetho sisekelo ungaqoshiwe phansi indawo yobukhosi kanye nendawo yesilo. Sasixoxa lokho uzongena uKhongolose. Ingxoxo lezo ngoba sithi asingene okhethweni kwathi hayi kulungile sesiyaqopha-ke phansi. Wasethi umntwana kodwa manje sifuna iqhaza ezobanjwa ubuholi bomdabu kuhulumeni wentando yeningi owayezoba umongameli nowayephethe ngalesikhathi bathi hayi kulungile ngoba kukhona esivumelane ngakho asiqhubekeni sixoxe nalokho enikucelayo kufanele kubhekwe nakho. Kuze kube namhlanje waphatha uMnumzane Mandela indawo yobukhosi ayiqoshwanga phansi. Walandela uMnumzane Thabo Mbeki amandla amakhosi awazange acaciswe. Kwalandela uMnumzane uZuma amandla amakhosi awazange acaciswe. Kuze kube manje kuphethe umhlonishwa uRamaphosa namanje indawo yobukhosi ayiqoshiwe phansi amandla amakhosi. Ukhona imiphakathi kwalaba manje osengakhuluma kangcono ngamakhosi. Bakwethu umhlaba iqembu lenkatha kuphela umntwana waphinda angene ephethumeni wakwaZulu asha khona umthetho weNgonyama Trust leniwaziyo uvikela umhlaba ukuba usalungu wabantu. Amakhosi KwaZulu-Natal kuphela iwona nomhlaba oqoshwe phansi emthethweni. Manje ke
baphathile bonke kade ngibabala akaze bawubuyisela umhlaba ebantwini. Manje mangase babuye bezontshela ukuthi hayi bona bazobuyisela umhlaba ngempela ebantwini, abantu bazoleza umhlaba ngempela, fanele ibuze ukuthi bebengawubuyisela ingani yonke leminyaka engaphezulu kwama-20 na. Ingani manje bese bekhuluma ukuthi bazowabuyisela? Kuseyiko nje ukhuthuzo utsotsi ofanayo elokhama lapha yana ekhoneni nesikipha esisodwa. Okufanele umgade noma eseshintsha isikipha, umbone ukuthi kusewuyo utsotsi loyo. Bakwethu, ngicela ukuthi nginicele ukuba ningalenzi iphutha. Asilungise umonakalo KwaZulu-Natal. So lungisa ngokuthi sinqenqa abangani bethu, sinqenqa izihlobo zethu, amakhosikazi ethu, imindeni yethu, nesithandana nje nabo, ukuba sonke siyovotela ukulungisa umonakalo kwisifunda saKwaZulu-Natal. Siyovotela uhulumeni ozonaka impilo zabantu, uhulumeni ophethwe yiqembu le-IFP. Ngiyanikeza isiqinisekiso sokuthi uhulumeni oyophatha la KwaZulu-Natal mawuholwa iqembu lenkatha, amakhosi, iy'nduna zey'nsizwa, iy'nduna zemahostela bayocatshangela. Ngiyanikeza isiqinisekiso sokuthi ngisho amabutho ayothola ukwesekwa. Ngiyanikeza isiqinisekiso ukuthi ngisho abahlala emahostela bayonakekelwa. Okwangempela. Ngokwangempela uyayibuza ukuthi imali ingaka kulo hulumeni yingani bengabovuselela kabusha amahostela onke akhona lapha. Manje ke lezo zinto lezo zidinga ukuba neseke iqembu lenkatha kulolu khetho liyakulona ukuze lilungise isimo, lilungise ezemfundo, lilungise isimo somnotho ukuze kuqhizeke amathuba omsebenzi, kunciphe nobugebengu. Asambeni ke siyonqenqa wonke umuntu ukuba avotele iqembu le-IFP. Asenze konke singakwenza ukuhlonipha ushenge umholi wethu ngalolu khetho lolu ukuba KwaZulu-Natal kuphathe IFP eNingizimu Afrika sihambisa izihlalo ezanele ukuba sakhulumeni wentando yeningi. Amandla jikelele ma jikelele ma